Ngicela khona khona mntu hayi bo. Cha yabona kumhlobo ungaphezulu hayi ngeke madoda. Ubuhande ngathi kweyinkulu. Bafo. Ngambela la. Shaya veti. Na ulwa nosidonse ukuthi fake imgoqo ngemuva engahlezi. Fawula ngale. Pusha wena mina ngiyamlo kupusha ningane. Ah! Cupukuvana ngapha ngeke kuza ngapha phethu. Hayi ngeke asese. Hamba kayethu. Kube umuntu ngabe ukudla. Yabona impimpi ngabe kade sayithatha. Umuntu hayi. Impimpi zazoyithathela ubuhlungu besisu kuphela. Hawu, hayi umuntu kanje ndoda. Achandi.